Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yekani ukubuka ishow ngoba nithi nilandela amakhosikazi. Laphaya i-talk show hamba nomqondo ukuthi uyolalela. Nangokubhalile la uthi boring. uMakhumalo ubeshera ukuthi igumbi lamakhosikazi liqalile, so abantu bebuka ishow lo seyakhomenta ukuthi boring. Uthi uMakhumalo uyanqena yini ukushintsha i-channel? Wow, uyanqena yini ukushintsha i-channel? Mina ngithi guys, banikezeni ithuba. Episode yokuqala le niyibonile, anakaboni episode 2 nakuba ngawubonanga ku-episode 1, kodwa ngibonile ukuthi bebekhuluma ngani. Into esengifuna ukuyazi nje ukuthi bebethini uMangwabe noMayeni nge-polyandry. Babona umbono othini, because ngaye ngabona la ubaba uMseleke ekhuluma ukuthi-ke ayi akahambisani nale, because ilwa nesiko or ilwa ne-culture. Nenye-ke into engifuna ukuyazi ukuthi bazowabhalansisa kanjani ama-views anjalo, because siyazi ukuthi ifamily masiyilandela ngala kuthando nesithembu ngathi bahambisana namasiko nesintu. So kwi-topic efuna ukuthi umuntu akhulume avuleleke, bazokwenza kanjani lokho ngaphandle kokuthi kuzozwakala sengathi ba-accommodate i-group eyodwa or isintu or isiZulu kuphela. Ileyo ndawo engifisa ukuyazi ukuthi angakayibuki ishow, angakayibuki i-episode leyo yokuqala. Ngifisa ukwazi lapho ukuthi kuzokwenzeka kanjani lapho, because abantu ababuka ishow ngeke size sithi abantu abalandela isintu kuphela. Kunabantu abahlukahlukene, and u-SABC mkhulu, u-SABC 1. So iyiphi indlela ezokwenzeka ukuthi ama-views ayabhalansa, or sizolandela noma kuzokhulunywa kugcine ngale abayazi kangcono, le abayi-understand-ayo. Angazi-ke nami ngingakhulumi kakhulu, ngiyivale la. Bengizonitshela nje ukuthi hayi, uyaniphoxa uMakhumalo ukuthi manibona ukuthi niyabhoreka, dlulelani phambili, shintsha i-channel, i-remote ikuwena, so ungabuki into ebhorayo uphinde uzobatshela ukuthi iyabhora. Ngingazi-ke ngempela ukuthi umuntu othi iyabhora umuntu oza ngomqondo ukuthi uzobalungisa, noma umuntu nje nayo oyidelelelayo, because kwesinye isikhathi umuntu uzokutshela into kanti ngempela uze ngokulungisa, kanti omunye uyakutshela ngempela nje umuntu ofuna ukuzohliphiza umoya wakho. Akulula-ke ukuthola leyo nto uma ufunda ama-comment ukuthi kahle kahle uze ngokuhle or uze ngokulungisa, because kwesinye isikhathi mina ngibona ngathi if umuntu eyi-follower or i-fan, angilithandi naleli gama le-follower, ngiyolichazela ngelinye ilanga. Umuntu uma ewumlandeli wakho noma ekusapotha eze ngokulungisa, why ungaqali ku-inbox? Ngoba ikhona le engisuke ngibona ngathi le comment ubiza abantu abaningi ukuthi abazomsapotha la, mase beyagcwala bebaningi beba-negative, kanti omunye kusuka endaweni yokulungisa noma endaweni enhle. Asingandike ngamagama. Ikusey episode yokuqala uyeza episode 2, banikezeni ithuba. Uma usufika ku-episode 3 ubone ukuthi ngempela-ke uyabhoreka, ilawo usunga-decide khona. Okwamanje nikezana amakhosikazi ithuba. Ngibonga isupport, ngiyabonga kakhulu, angiqedi. Bye bye.